Dlamini lo eMpumalanga ePiet Mbukelo omuhle lapha ekhaya. Ake sibheke nansi indaba elikhuni nendaba enzima. Ukuthi umuntu emele akusize empilweni yakho ngumuntu okanjani? Yimuntu onako konke na noma yimuntu onesiphiwo na? Owami umbono uthi yimuntu onesiphiwo. Owasiphiwa ngabadala wasiphiwa nguNkulunkulu wakhe. Umuntu angaba nako konke ama-truck, iy'moto, imali but angakwazi ukuba akusize. Bese kuba khona umuntu ongenalutho but ngokuthi unalamandla okuthandaza, unalamandla okusiza abantu, unalamandla okukuphilisa, angakusiza lowo muntu lowo mbukelo khona ekhaya. Ungangena ekhaya lomuntu onayo i-BM onayo imoto kepha wona akusize ukuba uba nemoto. Kanjani? Akunikeze umuthi noma isiwasho noma akukhulekele bese uyasho umoya ukuthi lo muntu njengoba usumkhulekele udinga inani akwenzele uthole umsebenzi bese uthenga imoto wena mbukelo khona ekhaya. Kushena ukuthi ngibukele khona ekhaya isiphiwo unaso na lamandla unawo yini na so vele sizophela manje kakhulu yini sizathu sijinisa thina ukuthi nayo imoto nayo umuzi omkhulu nakho amakhosikazi nayo imali uyagadwa yini ngenze ugadwa nje but isiphiwo awunaso ingathi singabotshi isiphiwo kulomuntu lo sikhona na noma isiphiwo asikho mbukelo khona ekhaya ngoba uNkulunkulu usiphe amandla angalingani amandla angafani but thina abantu esiphila emhlabeni njengamanje sesiyakhompila ukuthi maye umuntu olaphayo ngithola usizo umuntu olaphayo ngithola usizo sizathu yini wena awukabheki isiphiwo esikhona lo muntu loya uphiwe lamandla ekusiza ubheke ukuthi unayo imoto unayo imali wakumuntu onako konke but uma asakwenzeka something athi mi hamba ogeza futhi lento ayinawo ama powers lento akunikeza yona ayinawo amandla why it because umuntu okusizile vele amandla kawazange aze awanikwe wena ubheka ukuthi nje unani loya muntu isiphiwo semicombo khona ekhaya yiso esisiza abantu so ke that's why into zizophambana indlela iphambana ngakhona njengamanje so ngangithi ngibulo khona ekhaya bheka ukuthi isiphiwo sikhona na noma isiphiwo asikho umjovo wenkomo nemjovo wabantu awufanani but kume ngokufana nezinto kodwa kufanana ngenza umjovo wenkomo uba mkhulu wabantu mhlawumbe uzoba mncane sonke singabantu but asinawo amandla afanako namandla alinganayo.